Ngiyababingelela abalaleli. Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi Isimo Sobunazaretha Nenkolo Yomdabu. Ngifunda umthandazo wesabatha kuverse 3 kuya ku4 osehlabelelweni zamaNazaretha. Mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwane. Nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose. Ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayi kuyamukela imithandazo yenu. Akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Njengabo bonke abaprofeti bakaNkulunkulu, uShembe wafika phakathi kwethu nomyalezo kaJehova oqukethwe encwadini eyashicilelwa nguye uShembe ebizwa ngokuthi izihlabelelo zamaNazaretha. Le ncwadi iliTestamente lesithathu kumaNazaretha ngoba iqukethe imiyalezo nezimfundiso zikaMoya oNgcwele esawethenjiswa nguJesu kuJohn 16 verse 7. Njengokusho kwakhe uJesu, zonke izimfundiso zikaMoya oNgcwele zikhazimulisa uJesu ngokugcizelela imithetho kaNkulunkulu njengoba kubhaliwe kuJohn 16 verse 14 kuya ku15. Kulo mthandazo ke engiwufundile, uShembe ukubeka ngokusobala ukuthi ubuNazaretha bakhelwe phezu kwesisekelo somthetho kaJehova owawuletha lapha emhlabeni ngenceku yakhe uMose, okusho izincwadi ezinhlanu zeTestamente elidala. Okwesibili, uShembe ukubeka ngokusobala ukuthi umuntu ongumNazaretha kumele ukukholwa noma ukudumisa kwakhe kube semgudwini wokugcina umthetho kaJehova, ngoba uma engakwenzi lokho uJehova angeke amehlisele izibusiso futhi angeke ayemukele imithandazo yakhe. Le mfundiso kaShembe ifeza noma igcwalisa imfundiso kaJesu etholakala kuMathewu 5 verse 17 kuya ku19 ethi, ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kwedlule izulu nomhlaba, akusoze kwedlula gamana linye nasicashana sinye somthetho, kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincane afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo kuyothiwa mkhulu embusweni wezulu. Uma-ke uShembe efundisa ngobuNazaretha, walandela ivesi lokugcina likaJesu elithi, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. uShembe wafika wayigcina futhi wayifundisa imithetho kaJehova. Ngaphandle kokuthi imithetho kaJehova ibe isisekelo sobuNazaretha, kanjalo futhi nezimfundiso zikaJesu ziyisisekelo sobuNazaretha. Uma umpostoli ekhuluma into ephambana nezinkulumo zikaJesu, ubuNazaretha buthatha okushiwo nguJesu. Yikho ke ebandleni lamaNazaretha ingekho imfundiso ethi asisaphili ngaphansi komthetho, ngoba iphikisana namazwi kaJesu athi, oweqa owodwa kule miyalo afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Imfundiso yobuNazaretha iyawemukela amasiko ethu, kodwa lawo masiko ethu kumele angaphambani nomthetho kaJehova. Kumele kucace ukuthi ubuNazaretha akusiyo inkolo eyakhelwe phezu kwesisekelo samasiko, kodwa yakhelwe phezu kwesisekelo somthetho kaJehova, njengokulethwa kwawo emhlabeni ngenceku yakhe uMose. Lokho kuchaza ukuthi ubuNazaretha bunomsuka nesisekelo senkolo yakwaIsrael.
Ngelinye ilanga umprofeti echaza ukuthunywa kwakhe esizweni sakwaZulu uthi, "Batabami engakafiki uShembe kulelizwe, oyihlomkhulu nokhokho benu, imimoya yabo yayihlala emathanjeni abo njengezinyoka, behlala emathuneni. Bethi uma bephuma emathuneni behlale ezibayeni. Yikho lokhu kuthiwa ngabaphansi. Kodwa uJehova wathuma uShembe ukuba azokhipha imimoya yokhokho benu emathuneni nasezibayeni, abayise ezulwini, bayohlala emzini oyingcwele. Uthi-ke uShembe, yibo oyihlomkhulu laba engabezwa behlabelela emkhathini, bethi deda singene simkhonze uJehova, sasivalelwe namhla vuliwe amasango. Oyihlobenu babehalalisa bebonga uJehova ukubasusa emathuneni nasezibayeni." uShembe-ke wafika phakathi kwethu kuba ezosikhipha enkolweni yethu yabaphansi, kodwa ezosethulela inkolo kaJehova lapha emhlabeni eyafikela esizweni sakwa-Israyeli. Kule nkolo uJehova wathuma umprofeti wesizwe sakithi, njengoba kubhaliwe kuDeuteronomy 18 verse 18 ukuthi, "Ngiyakubavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo, ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho." uShembe-ke wathunywa kithi ukuthi azokhuluma amazwi kaJehova phakathi kwethu. Ubunazaretha akusiyo inkolo yomdabu, kodwa inkolo kaJehova, okuseyiyo le eyafika kwa-Israyeli ngoMose, nokuseyiyo le uJesu owabe eshumayela ngayo, namhla ifike kithi ngoShembe. Kukhona umehluko omkhulu phakathi kwenkolo yomdabu nobunazaretha. Inkolo yomdabu yakhelwe phezu kwezwi labantu, kanti ubunazaretha bakhelwe phezu kwezwi lezulu. Yonke imiyalezo yenqubo yaleli bandla uShembe wabe eyithatha kuNkulunkulu, kungesiyo imibono yabantu. Kulesi sikhathi samanje uNkulunkulu ukhiphe ingilosi ukuba izoqondisa ubunazaretha. Into enjalo ayikaze yenzeke emhlabeni. Akukaze kwenzeke ukuthi ingilosi yehle ezulwini izohlala nabantu, izibambele ekuqondiseni ibandla ngokwayo. Okuhle ngengilosi ukuthi yona ayisakhulumi ngobunazaretha obafika kwaZulu, kodwa ngobunazaretha bezizwe zonke, njengoba yona ingenabuzwe kodwa ivela ezulwini. Kubalekile ukuthi sikucacise ukuthi uma singakwazi ukwahlukanisa phakathi kwenkolo yomdabu nobunazaretha, ukukholwa kwethu kohlale kunamaphutha njalo. Inhloso enkulu yokukholwa ukuthi uma sifa siye ezulwini, sibe ngabemukelekile kuJehova, ngoba sithe sisesemhlabeni sahamba ngendlela yakhe. Inkolo yomdabu ayifundisi lutho ngezulu, ayifundisi lutho ngesono, ayifundisi lutho ngokwahlulela, kepha ifundisa ukuthi uma umuntu efa uya kwabaphansi, kufike isikhathi sokuthi ayiswe emzini wakhe azoba lidlozi, bese kuba nguye ozolawula kulomuzi, kulandele okushiwo nguye noma engasekho emhlabeni. Kodwa imfundiso kaShembe ithi uma umNazaretha efa uya ezulwini emzini oyingcwele. Kuyihlabelelo 10 uthi uShembe, lo muzi wamaNazaretha ukhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga, unomkhokheli oyedwa onguJehova. Kuyihlabelelo 179 uShembe uthi, akungeni sono khona kwanasono sinye, kuhlala abangcwele bodwa. uShembe wasifundisa ukuthi uma umphefumulo womuntu olikholwa uphuma kuye, uhlangabezwa ingilosi eyisithunywa sasezulwini nengumqondisi wohambo lomphefumulo yethu. Kusihlabelelo 235 uze athi,
Thuma umqondisi wakho akhanyise indlela yami. Zonke izono masiphele ukhululwe umoya wami. Nxa ngifika ekhaya lami ngingesabi inkosi yami. Mangingene masinyane usathane unqotshiwe. Kusobala ke ukuthi inkolo yomdabu nobunazaretha bunezimfundiso eziphikisanayo. Uma sizama ukuzihlanganisa siyogcina sisenkingeni. Ezulwini abantu abahlali ngokwemindeni, kodwa bahlala ngokwemisebenzi yabo. Isihlobo sakho esikhulu ekukholweni akusiye umuntu wakini, kodwa umuntu ohambisana naye ngokukholwa, ngoba nalapho niya khona nohlala ndawonye. Kuvamile ukuba nezimpikiswane eziningi ngamadlozi, ubukhona nokungabibikho kwawo. Idlozi likhona ngoba lichaza umoya womuntu osewafa. Kodwa leli gama elithi idlozi liyasetshenziswa ukuchaza izindlela eziningi lo moya ovela ngawo nosebenza ngawo kubantu abaphilayo. Uhlaleleni wasichazela kabanzi ngesimo samadlozi nangendlela asebenza ngayo. Uthi lo muntu wasezulwini idlozi lalikhona ingakafiki inkolo, futhi lisebenza. Imimoya yabantu abafile yayibuyela emzini yayo ifike ibheke imindeni yayo. Amadlozi yiwona okwabe kubikwa kuwo zonke izinsizi zekhaya. Ngisho kugulwa kwakubikwa kuwo, futhi amadlozi ayebaphilisa abantu ngamandla kaNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi lokho kwakungayiso isono, ngoba kwabe kuyindlela yokuphila uNkulunkulu abanike yona. Ngenkathi kufika inkolo yobuKristu, le mindeni ayizange iyamukele kahle lenkolo, ngoba yabe ifike nabelungu ababeyizitha zabo. Kodwa imindeni eminingi yamemukela uShembe, ngoba ijabulela ukuthi inkolo efike nomuntu wesizwe sabo. Yikho kwezwakala amakhehla ehlabelela ethi, "Deda singene simkhonze uJehova, sasivalelwe namhla avuliwe amasango." Uthi-ke lo muntu wasezulwini, leli vangeli likaShembe owalishumayela kulo lonke elakwaZulu nasemakhosini alizange ligcine kwabaphilayo, lezwakala nakwabafileyo. Onke amadoda akwaZulu ayihambe ngobungcwele ngokwamasiko abo. Leli vangeli labanyakazisa emathuneni. Lashunyayelwa kwabafile njengoJesu eshumayeza abafa ngesikhathi sikaNoah, njengokubhala kukaPetru wokuqala isahluko sesithathu kusukela kuverse 18 kuya kuverse 20. Yikho sizwa uShembe esehlabelela kwihlabelelo 159 ethi, "Namhla lizwakele lelo lizwi laphakade. Amathuna abangcwele ahlabelela ngenjabulo. Ukwenama komsindisi wabangcwele kuzwakele. Amasango alowo muzi avulelwa abangcwele. Zahlabelela ngenjabulo izisekelo zalowo muzi. Halalisani webathengwa ngokungena kulowo muzi. Nazi izithunywa zabangcwele, sabelani niyabizwa, nina abalele kulomhlaba, izwi lakhe ohleli phakade, halalisani izindlamafa ngokungena kwabangcwele. Wajabula uSimakade ngokuvulwa kwamathuna. Lezwakala icilongo lokuvula amasango, jabulani webathengwa ngokungena kulowo muzi." Ithi-ke ingilosi, kwathi uma okhokho bethu abasemathuneni bemukela ukukholwa, imimoya yabo yesuka emathuneni yahlangana nabangcwele, nayo yangena emzini oyingcwele. Imizi yabo yabe isisala ikhonza uJehova, ngoba uShembe wabe engakufihlanga ukuthi uthunywe nguJehova, ulethe ibandla likaJehova. Kuyo yonke imizi eyabe yamukela ubuNazaretha, uShembe washaya umthetho ukuthi ayizungezwe ngamatshe acakwe ngokumhlophe, bese kubhalwa eminyango yayo ukuthi dumisani uJehova.
lokhu okuluphawu lokuthi lo muzi usubuswa umthetho kaJehova. Awusezuhlala amadlozi, kodwa uzohlala izingelosi. Futhi awusezubuswa imithetho yamadlozi, ngoba asekhululiwe ahlanganiswe nabangcwele. Ithi-ke ingilosi uShembe wakubeka ngokusobala ukuthi umuntu ongumNazaretha uthatha isifungo esikuvesi 11 kumthandazo weSabatha esithi, khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Amadlozi empela awasekho manje emzini yawo, adedele imizi yawo ukuba ibuswe nguJehova. Le mimoya enithi ngamadlozi enu, imimoya emibi eziphendula amadlozi ukuze idlale ngani. Le mimoya ingeniswa yithi. Uma ulikholwa bese uyaphuma endleleni kaNkulunkulu ngokuyobhula noma ngokuyohlola, usuke lo moya usunike imvume ukuba ubuse emzini wakho. Umoya ongcwele awuhlali nale mimoya. Uma kungena wona emzini wakho, umoya ongcwele uyasuka kuwe ngaso leso sikhathi. Ithi-ke ingilosi, noma kungenzeka uhlabe emzini wakho, kodwa ungasifaki isiphandla, futhi ungayakhi indlu yabadala emzini wakho. Uthi lo muntu wasezulwini, njengoba lapha emhlabeni kunezigebengu ezihamba ziqola abantu ngezindlela ezahlukene, ezinye zithumele ama-SMS zithi uwine izizumbulu zemali, kanti izona ezifuna imali kuwe. Lezo zigebengu ziyaqhubeka nobugebengu bazo noma seziyimimoya. Le mimoya iyakwazi ukukukhetha kubantu abaningi ngesiphandla osifakile, bese lo moya uyabona ukuthi kuyadliwa lapha. Lo muntu uzokwamukela noma yini esiyishoyo ngoba uyakholelwa kithi. Le mimoya ke isizokulandela ize iyofika ekhaya lakho. Inkolelo yakho ifunda ngesiphandla noma ngeqhugwane elisemzini wakho. Ithi-ke ingilosi, le mimoya ihlakaniphe kakhulu, ibe isifunda konke ngawe, yazi noyihlo omkhulu, ibuke nobudlelwane bakho nomakhelwana bakho, ibheke nomthandazo noma isangoma osihambelayo, ukuze ikunqobe ngempela, iya kumakhelwana wakho, ifike ngephupho noma ngesibonakaliso, ithathe isimo sikayihlo omkhulu noma sika baba wakho, bese lo moya uzichaza kumakhelwana wakho ukuthi unguyihlo omkhulu. Uthathe nesimo sakhe bese umtshela ukuthi akazokutshela ukuthi uhlushwa yini nokuthi lokhu kuhlupheka kwakho uzoqeda kanjani. Uma uke wawemukela lo myalezo woyihlo omkhulu mbumbulu, usiyohlupheka uze ufe ulokhu uhlabile, uthi uqeda ukuhlupheka kanti uhlabela lemimoya. Uyozwa kuthiwa uhlupheka njengoba wazala wembethe, ingubo yakho yantshontshwa ngamanesi. Hayi, abazali bakho bafa bengaqhoyisile, baqhoyise. Hayi, inkinga yakho isibongo, shintsha isibongo. Hayi, wazala ihluli, manje seliyintombi, lenzele umsebenzi wokulikhulisa. Hayi, kunomfowenu owafa engaganiwe, ufuna umfazi, ganwa. Hayi, kunomkhulu wakho osesangweni, ofuna ukungeniswa, mngenise. Hayi, umndeni wakho awungenisiwe ekhaya, ungenise kuze kulunge konke. Uthi mawusungenisile kubhede kakhulu, kufe abantu kuphele umsebenzi. Impilo yakho yonke iyosebenza le mimoya, kugcine kulahleke konke ukukholwa, uze ufise ukuzikhunga. Le mimoya yona iyadla lapha, iyondliwa. Uyoze usithole usuya komashonisa, ufuna izimbuzi zokondla le mimoya, kodwa yona kukho konke lokho ingakubuyiseli lutho. Ithi-ke ingilosi, njengamanje awekho amadlozi ahleli emzini yenu,
kodwa esikufuye emzini yethu imimoya emibi ezenza amadlozi, kodwa efakwe yithi emakhaya ethu. Amadlozi ahlala emakhaya ebheke imizi aphela ngokufika kwenkolo. Wona uJehova wabe esewabeka endaweni efanele ngoba ayengenzanga sono. Konke lokhu esithi amadlozi, imimoya emibi ezosibhubhisa nezosesusa uNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi asitshela abantu ukuthi phansi ngesiphandla, phansi. Phansi ngendlu yabadala, phansi. Phansi ngemimoya emibi ethi ingobaba bamkhulu, phansi.